5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. What in a low, what in a little, what in a low, what in a low, uMkhathazi othambile yolene dolobheni angisela masinyo uMkhathazi othambile yolene dolobheni ngoba angisela masinyo uMkhathazi obumnanjana wemntana womntanami angisela masinyo ngicela uMkhathazi ibhanqo wemntana womntanami angisela masinyo ngicela uMkhathazi isose dolobheni angisela masinyo yangezingeleza womukanyindo wobuye yengabo akiliwela oshiya nobano aye malo yangezingeleza womukanyindo wobuye yengabo akiliwela oshiya nobano aye yangezingeleza Nisakanya mkhathazi uMkhathazi ngaphendula Nisakanya mkhathazi uMkhathazi ngaphendula Bisakanya mkhathazi uMkhathazi ngaphendula Kuthela bhayi woba ngisakanya ngibheke phansi mngani uMkhathazi ngakusikanda woba ngisakanya ngibheke phansi uMkhathazi ngakusikanda woba ngathi sithanda ungcika lento nobungelani usithela indlu isithanda ukunyanyisa lento wena wofuna uthuma ufunela indlu ngathi sithanda ukungina lento ngonamafinyila wesulela yento aphinde labhada futhi ithendele sekunjalo ke mathatha uMkhathazi ke lo ngiyile futhi ngeke lokhu ngichaza kaningi ngizabafowethu abathi benza ama-promo kanti benza i-DVD umuntu akhuluma kuze kushona ilanga kuze kuphele 1 hour ethi promo mayibiza ngifaka i-DVD ye-1 hour so angize ukuyichaza mina la engizele bafowethu ukuthola umsebenzi yazi ukuthi umsebenzi uza nini sithini emhloko uma singaphazamiselanga umsebenzi mhla 26 siyobe sise-eThekwini siyothola khona mhla 27 kanjalo kuyisonto kuyo le nyanga esibuye siyobe sithi eGoli kunjalo nje bafowethu njengoba ngishilo ukuthi ngizothola i-CD mina la ngaze khona ukuyichaza nokuyibona so ke bafowethu njengoba nabona ama-remote maningi khona amanye ashodayo
ngizona program iningi namali bakhe mhlawumbe iCD kaMkhathazi ke wonke lama remote ayolahleka hayi ukuthi ayodura ngoba mayidura yakuzithola ilahleka nje kuyaziwa ukuthi masekhipha uMkhathazi ilahlekile nje kuze shisa umshini kunjalo ke isihloko esengoma engizabayo lonyaka sithi Inyama Enyameni. Ngiyabonga dadewethu umhloniphi baba awumthiki ikinya abantwana umfana wempapa umakhula kancane awumthiki ithi mina ngigama mbizo msasi untole phuma sakeni kade bemfana Hayi ukuthi inyama enyameni makwenze njani hayi akusimini into ezolaphakathi angisiye kulaba futhi nabantu baphile bejala ihlombe umuntu akube uyoncoma iCD yakhe ingakaphumi futhi uyagijima esitolo ngikho ke lapho so bafowethu nyazi abaningi belindele i-single track kanoma Helen ngida ngichazele mina ngumculi so indaba ama-single track bafowethu angikhiphi i-single track ngoba kwanama ngikho single so ama-single track ngiyekela bafowethu abasingi ngoba ngeke kwenza into ungayijwayele laba futhi abajwayele ukuba singile ngibona ke nothola kuba ama-single track mina nje ngiyothola nje i-full album njengoba ngihlezi ngenza nje so ke ngisebenze no-Sesheli nobhekile ngimhleke ngampheka hayi usezowavuthwa uvuthwa impela nje ngase futhi ngilanda umfana omncane bathi umanyanisa abanye bantu bepile yasho ngasho noma kubo kuthandana naye ukhona impela kunengoma eziwu-3 akuze leCD akudlali uyasho impela njengoba ngichazile ukuthi angisini ngishayela ihlombe yini enizojatha njengabalandeli yini enizodwa so ke bafowethu ke ngicela nje nikhuluma ngobuningi benu neze njengoba ngihlala nenza ngoba akukho okusha engicela kini nokuyisimanga into engicela kini nje ukuthi nenze njengoba ngihlala nenza ngiyazi ukuthi nenza njani ngiyazi ukuthi ngishayela ey'tolo ngiyazi ukuthi nenza njani uma ngifuna iCD kaMkhathazi zikhona-ke ingoma ziningi angizi ukumfunza-ke ngoba abantu abaningi sebajwayele ukumfunza umuntu akhipha ingoma nakodwa-ke uphushwe yona-ke kuze kube sengathi i-hit kanti emfunzile ngiyoyisikela nje kwelinonile i-album maseyiphumile mina i-album iyaphuma ngiyiyeke i-hit kumina iphuma uma i-album isiphumile hhayi ukuthi mina ngimfunze i-hit ingakaphumi i-album so kunjalo-ke bafowethu akhona namavidiyo engwenzile ambalwa ngisebenze naye ngithuthubhezane ngokusekhulile ingazi ngithe ngama-ke ngenze ngoba ngifune ama-music video la nizongibona khona kunanabantu abadala ukuthi uma ngimcimbi abenzele ngayo emcimbini kodwa lokhu bethi uMkhathazi uNkulunkulu noma uJehova wasesiteji so ngizolenzela-ke kulokhu ama-music video ambalwa azoqhuba lo msebenzi nenze njalo nje bafowethu ingakhohlanga ukuthi ngithanda njengoba kade ngishilo ukuthi ahenze khona khona isibone imlando mangagcina emshadweni so lokho nje bafowethu abantu abaphuma ngobuningi bona le-CD isihloko sithi Inyama Enyameni likhona ibhanti mawuyithandela ibhanti ikhona ingoma ngikhule kanzima ikhona ingoma yothando lapho ngilande khona ingoma nomsonkolo ukwazi ngifasile nje impela ngifasile bese ngiyagatshela uThuthana into ngelamanga abaningi bayethe ayisho uchemile ngoba isigwe sikaMkhathazi asihluka asiphume eceleni imfihlo ngimtshela ngonyaka ozayo njengoba nganitshela ukuthi imfihlo yami ikunjini uThuthana ngiphinda ngimtshela ngonyaka ozayo futhi ukuthi kakade yiblo mfihlo engikhuluma ngayo eyenza ukuthi umsebenzi kaMkhathazi uhlezi uyiposition ungagodloki ngiyanithanda bafethu enjoy kahle uDisemba niphathe kahle ngamaholidi insizwa ayigane ngoba sengikhathele nayo lezi ezinye umuntu eswanto ngiyaqhatha ngiqhatha nabantu abangaganiwe abafana abancane abangaganiwe so abantu abagana nje abacula benza into ezibonakalayo nje sihlonipheke nathi kuthiwa nabo abanomzane kodwa bangabacula hayi lokhu thusana njengabafana umuntu asiganiwe so ngiyabonga bafethu niphathe kahle nihloniphane nidla amaholidi ngiyanithanda
ngikhule kanzima wemntanami ngoba ngifuna ufane nami wena ngikhule kanzima wemntanami ngoba ngifuna ufane nami wena ngikhule kanzima bantabami ngoba ngifuna imfuze mina ngoba ngikhule kanzima bantabami ngoba ngifuna imfane nami njengoba ngibona ngafundile wongani sithanda isikole ingawuqala wayekho zomfundisi impilo yami ngoba yayinzima njengoba ngibona